Thina singalala endleleni sasho sangena nokwizona ndaba ze1KZN TV okuyizona ehamba phambili namuhla. Kuboshwe induna ngokufa kwekhansela. Abasemandeni bamashele ukubulawa kwabesimame. Kanti oweTheku wethule isabelo mali. Nena bakambomboshwe omnyama indaba ze1KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu kwaMzimba uyakhuleka. Sanibonani. Ukuboshwa kwenduna yesizwe sakaNxamalala kubuyiseka ithemba emndenini kalowo wabekade likhansela leDA kumasipala waseMngeni uNhlala Yenzandlovu wahlaselwa wadutshulwa waze wabulawa kwakhe. Induna kuZwelithini Buthelezi uvelile ke namuhla enkantolo lapho esolwa ngamacala amabili okuyilokwakhaka itulo lokubulala kanjalo necala lokubulala. UButhelezi ungumsolwa wesithathu ke leli cala kanti kubika ukuthi uboshwe kulandela ukuvela kwenye inkantolo ngecala lokusolwa ngokubulala elehlukile kunaleli. Libuyile ithemba ngengalo yomthetho emndenini waloyo owabe elikhansela leDA kumasipala uMngeni uNhlala Yenzandlovu. Lokhu kuza ngemuva kokuboshwa kwenduna yaseMpophomeni uZwelithini Buthelezi. UButhelezi ongaphansi kwesizwe samaNxamalala uvele kafushane namuhla enkantolo yemanje eHawiki ngamacala elokwakha itulo lokubulala nalelo lokubulala uNdlovu. Siwumndeni ngicabanga ukuthi sizokwazi ukuthi sikwazi ukuthembela even emaphoyiseni ukuthi khona kwenza because bese silahlekelwe nayo ithemba nje ukuthi kukhona yena abakwenzayo uma kuthatheka isikhathi eside kangaka kungekho into evelayo, but ukuba khona komunye umuntu ovelayo noma edekayo esibalweni sabantu abasolakalayo then kusinikeza ithemba lokuthi kukhona okusazokwenzeka, ijustice isazokwenzeka. uNdlovu wahlaselwa wadutshulwa emzini wakhe ngonyaka ka2023 ngoZibandlela, kanti lokhu kubika ukuthi kuza ngemuva kokuba wayehamba phambili kumkhankaso olwisana nokuxhunywa kagesi ngendlela engemthetho endaweni. Umndeni wakhe uthi wahlukumezeka waze wathutha endaweni. Kube buhlungu kakhulu because kunengane ebingakwazi ngisho ukuthi baba ngalesikhathi edlula and eyayikhona endaweni esigameko okwazi kwagcina ukuthi kufanele si-shift singabe sisakwazi ukuqhubeka nokuhlala because impepho besingasazi ukuthi ingakanani. So kuba nzima ukuthi uma uzohlala ungazi ukwenzakalani uphinde uhlale endaweni la ulimalele khona. Kuye kube ngcono ukuthi noma ngakuthi uyeza ukuthi uyasha shiftela la ubone ngathi kuphole ngakhona ukwazi ukuqhubeka nempilo because awazi ukuphepha kwakho kusuke kungakanani kuleyo ndawo. Umndeni waNdlovu uthi kuyathusa ukuboshwa kwenduna. Njenganomuntu ebesimazi obethanda ukusebenza ngeqiniso bekuba nzima kakhulu ukumelana nesimo esikanjalo because now besingazi ukuthi inkinga ibe kuphi. Kunzima ukuphila nesilondo ngazi ukuthi esikhandwe yini, so ukungazi kwethu ukuthi ubone ngani kubantu kube nzima kakhulu. So now uma kukhona osekwenzeka sekukhona ositholakala and kutholakala kumuntu okufanele ngawe yena obesebenzisana naye ukuvikela umphakathi, kusinikeza ukuthi kahle kahle siwumphakathi noma umphakathi nje wonkana noma iSouth Africa yonkana isazoba nenkinga kakhulu yokuvikeleka uma ngaba abantu ekufanele ngaba ama-umbrella noma baba yinhloko bayahluleka ukuvikela imindeni noma bayahluleka ukuvikela isizwe sethu because uma ngabe sakhele ngaphansi kweindawo zamakhosi ezineyinduna sikhuthaza isintu ngaleso sikhathi. So kusho ukuthi akusekho ukuphila ngokwesintu noma izinto angeke zisenzeka ngendlela because abantu kuyibona abavikelayo okufanele ngabe bayavikela ibona ababulalayo noma abadestroyayo noma singeze kuphela bayabulala, but ake sithi ibona abakhanda namatulo okudestroya noma ukuphazamisa ukusebenza kumphakathi. Induna uButhelezi usengumsolo wesithathu kuleli icala. Abanye babili kade baboshwa bona kanti bagciniwe ejele. Leli cala lizobuya enkantolo ngoLesihlanu lapho bezavela bonke abasolwa. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube ngiseHawiki. Umphakathi wakwadi 1 enqutshini eMandeni ubambeke imashi nokuthula elisana nehlamba sodlamelo obulili. Le mashi iza ngemuva kwesigameko sakamuva sokudlongolwa kokubulawa intombazanyana kule ndawo. Isidumbu sayo satholakala sesiqala ukonakala ke Mobeni oseduzane nasekhaya. Obuphumenge obuningi bawo komphakathi wakwadi 1 enqutshini eMandeni ukuzokweseka imashi nokuthula elisana nehlaba sokudlongulwa ukubulawa kwabantu besifazane nezingane kanye nodlamelo obulili phecelezi iGBV. Isigameko sakamuva kule ndawo sokudlongulwa kuphinde kubulawa uXolile Mpanza oneminyaka eli-18 ubudala. Isidumbu sakhe sabe sesitholakala sesiqala ukonakala eMobeni oseduze nekhaya nokuthe kulo leli sonto kwenzeka esinye esicishe sifuze sona, kodwa ke ngenhlanhla lona wesifazane yena wasinda ubese ethola ukulasha esibhedlela ngezinye ke zezinto ezigqugquzelele emashi.
Njengesigethelo lusuku ukuthi sikhombise ukuthukuthela kwabantu nokuphatheka kabi nokukhombisa umndeni ukuthi lento eyenzekile akusiyona yakwaMpanza kuphela kepha ithinta umphakathi wonke. Ingakho ke namhlanje sibona umphakathi ungaka uphume wonke, abanye besemsebenzini bathi kodwa bayafisa ukuthi bezokhalisana nomndeni. Bonke nabe bemsebenzini kodwa bafisile ukuthi ngenhliziyo yabo bayafisa ukuthi ngabe banathi baphathisile umnikelo ukuze sihlanganise nomndeni ukwazi ukuthi kungabe umthwalo wawo wodwa lo wehlile kodwa kube umthwalo wethu sonke njengomphakathi. Khansela uthi ke ziningi indlela abanazo zokulwisana lesihlava nokufundisa nje umphakathi kabanzi ngaso. Umphakathi wakithi ngiyafisa ukuthi nawo uze ngaphambili uzoqwashisa ulekelela ukusebenza kwamaphoyisa ngoba namaphoyisa angeke ekwazi ukusebenza odwa singasiwona ingxenye yawo ukuze kuzokwazi ukutholakala yonke into ukuze kubopheke umsolo. Ngifisa ukuthi ke kumsolwa ngicela eziyise emaphoyiseni kusukela namhlanje ngesizathu sokuthi uma umphakathi wamthola ngibona sengathi nathi kungaphezulu kwamandla ethu ukuthi singakwazi ukuvimba njengamanje ngoba umphakathi udinwe kakhulu. Iminyaka yahlukene ibe yingxenye yale mashi ehlose ukuqashisa noma ukufundisa umphakathi ngalesihlava. Lezi inhlaka zomphakathi zithi ke zizimisela ukuthi ke sisebenzisane zibe nezinhlelo zokufundisa umphakathi ukuthi ke kulisana kanjani nalesihlava. Ngabe sike sezwa isigameko esenzekile la endaweni sike safika nathi sawubona umndeni and we are in support nalokho kwenzakalayo because abanye abantwana bethu sometimes bayafa ngenxa yokuswela ulwazi and indawo yasemakhaya indawo engenalo ulwazi kakhulu. So into esiyenziwe umphakathi we do support and sifisa ukuthi bazi ukuthi sinabo already conducting ama programs esiwabiza ngawo ucrime and gender based violence siyawenza emphakathini siwenze nasezikoleni. Recently sihambile sayo approach isikole lapho umntwana lo limalile bekade efunda khona and we have confronted uthisha ukuthi we would also like to do ama programs azoqwashisa abantwana ngawo gender based violence. Athi sizoyenza inhlelo zokuthi ke sibiza amadoda ngoba ngiyacatha besifazane singabayeka ngoba nabo khona nabo lapho beyogejeka khona ekuthenini kwabona besifazane ke nabo ke beyeka ukuthi into ngicabanga sazoyikhuluma esigodini ukuthi nabo ke beyeka mhlawumbe umuntu emefonela umuntu besemane ephuma engasho ekhathi ubizo ubani. Kunxuso umphakathi kuba kubambisane namaphoyisa kuliswane nalesihlava futhi ke kulekelelwe ukuthi kuboshwe abenzi bokubi. Siyacela kakhulu siyanxusa ukuthi umsolwa lapha ekhona noma ngabe ukufika kuyena ngandlelani ekuzwa lokho akasukume ayinikele emaphoyiseni. Le mashike ibiqale ngasemgwaqweni ku toll gate eGengindlovu yaze yayophetha enqutshini enkundleni yezemidlalo. Lezi izindaba ze1KZN TV ngengusamukeliso Nqolunga ngisenqutshini eDokodweni. Imeya kamasipala waseThekwini kwaZulu Natal uSirele Xaba wethule isabelo mali sika 7.9 billion wamarandi sonyaka wezimali u2025-2026. Lokhu kwenzeke namuhla kumhlangano okhethekele obubanjeleke eThekwini. Ukwethula kwalesabelo mali namuhla kulandelwa izigcawu zomphakathi umasipala obukade uhamba uzenza ebesihlanganisa amawadi aseThekwini angu-110 la khona umasipala ubukwadulelela imbono yomphakathi ngokufuna kufakwe okanye kushintshwe kulesabelo mali salonyaka. Umeya uyachaza ngeinguquko lesabelo mali esiza nazo. Lesabelo simali besisithula namhlanje su 70.9 billion rand. Sehlile kunesabelo semali engeke ngasithula lapha endlini ngaphambi kokuthi siye kwi consultation kuyithangamiso omphakathi. Besu 71.3 billion rand is now 70.9 billion rand. Into eyehlile eyenza ukuthi sehle isabelo mali ukuthi umphakathi wakade ukhala ukuthi engathi lama tariffs amanzi nakagesi ne sanitation aphezulu kakhulu. Kudingeka ukuthi ke swehlise ngo2%. Amaqembu ezepolitiki ePhawula iIFP iveza ukuthi kuyajabulisa ukuthi ezintweni ezibekwa umphakathi kade behamba izigcawu ezinye zaze eziningi zifakiwe kulesabelo mali. Ukuthi ebesikubona lesikhathi kusenziwa ama consultative budget abekuraise abantu siyabona kubuye kwaba noshintsho. Kubalekile ukuthi mesama politician nama officials asebenzela umphakathi sibalalele ukuthi bakhala kuphi. Into yama tariffs kube nolukhulu ushintsho la kwenzeke khona adjustment. Well ibudget ngendlela engisibuka ngakhona ikhuluma ngqo nezidingo zabantu. Ngesicabanga ukuthi ke nama
officials ayokwenza isiqiniseko sokuthi implement konke lokho kulapho ibudget ngoba ngolesine singayiphasisa ibudget kodwa bese kusala ekuthenini abantu abaqashwe umkhandlu bayawenza yini ubulungisa ukuthi ibudget leyo bayi-implemente ngendlela efanele. Owe-DA yeThekwini uthi akungagcini ngokuthi kukhulunywe ngezinto kepha mazenziwe. Isabelo mali sangonyaka ophelileyo kususpendwe only 5% we i-budget isabelo mali sokulungiswa inqalazinda. Ngakho ke if ungakwazi ukuspenda ukulungisa inqalazinda kwenza ukuthi siluze amanzi awu 58% njengoba kwenza njengamanje. Ngakho ke ukukhuluma lokho kula okwanele nokufunekayo ukuthi ku-implementwe lezi inkulumo ezikhulunywa la. Ukuphasiswa kanye nokudingida kwalesabelo mali kuzokwenza ngolwesine kulona leli sonto. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261 ngise-ICC eThekwini. Umphakathi waseDumbe enhlanele kaMthaniya wakhela amapulazi ubhekene nezinkinga eziningi ezithinta lokho kubize ngokuthi ukuhlukunyezwa ngabanikazi bamapulazi. Xolani Sibiso lilungu lomphakathi uthi abanikazi bamapulazi sebedilizeka isikole basiyisa kude nomphakathi nokwenza kube nzima kubantwana bayake ezikoleni. Ngakho kabafuna kuhulumeni wesifundazwe angenelele kulezi inkinga abhekane ke nazo emphakathini ke waseDumbe. Umphakathi waseDumbe ikakhulukazi lo ohlala emapulazini ubhekene nenkinga yokuhlukunyezwa amabhunu nokuyinto eshiya umphakathi uhlalele ovalweni. Imeya lomasipala uSibusiso Mkhabela uthi ikhabhinethi lizohambela kule ndawo ukuzozwa ngezikhalo zomphakathi. Emapulazini sinesikole zothi high school. Lesikole high school kukhona indawo lapha desakhelwe khona manje sesithuthile sesakhiwe kwenye indawo esekudeni kuvaliwe ngenxa yabo abalungu basondeza udafu lapha ekhona khona isikole. Manje isikole sekunedust sekungcolile sekunjani ingane ayisakwazi ukufunda khona. Sicela kuba nomhlangano naleli team nama ratepayers akhona endaweni yaseDumbe ikakhulukazi laba abamhlophe. Sizocima lesihlava abasenzayo ngapha endaweni yasemakhaya emaplazini. Abantu abasikhona imuzi la bengasakhona ukufinyelela ekhaya la behlala khona. So ke sizoqeda lesihlava sizoba na meeting ingakho ke icabinet no premier beza la ukuzoyicazulula kakhulu. Vele bayabika kithi nathi sase siyadlulisa ke eminyangweni efanele ukuthi akuhambi kahle eDumbe. Lo masipala ngenkathi wethula intuthuko edidiyelwe uveze ukuthi unezinhlelo zentsha ukuze ikwazi ukuthuthukisa kwezamakhono kanjalo nezamabhizinisi njengoba amathuba omsebenzi eyimvela kancane kuleli. Thole namhlanje sithole amabhodwe, istofu, ama-shelving dish azosinceda ukuthi silekelele ngamathuba omsebenzi. Uma kukhona la esiqhashwe khona siyosiza khona sibe sinikeze okuncane siyiyouth. Amawadi amaningi vele asemakhaya. Engicabanga ukuthi njoba silapha nje ubona ama project athize sizozama ukufukula amakhono ukuthi umuntu osithanda ukuyiphilisa ngoba siyakholelwa ekuzakheni nokuzenzela ngoba amathuba emsebenzi kanje abafelokazi sibabudgetele ukuthi khona okwabo kufanele bakuthole kuwo lama project abantu abasha sibabudgetele khona kufanele bakuthole kuwo lama project esizowadeliver namhlanje. Lo masipala wethula intuthuko edidiyelwe emphakathini nalapha ubuzoveza khona uphinde ulalela izimvo zomphakathi ngezinto okumele uzibeke eqhulwini kwisabelo mali. Ngoba silapha nje osukwini namhlanje sizokothula uhlahlo mali lonyaka lo ozothwasa ku2025 ku2026. Ngakho ke sinesikhatshana somthetho osivumela ukuthi njengomkhandlu waseDumbe kumele sizokwethula ibudget endaweni yakithi nakubantu umphakathi wonke okhona eDumbe. Ngakho ke nje namhlanje sizokwenza lezo nhlelo. Eqedini kwethu namhlanje iyobe sekuyohlala ke umkhandlu waseDumbe amakhansela onke la iyobe siphasa ke ngokusemthethweni. Kodwa nje namhlanje sizobika ukuthi yini esikwenzile from u2024 kuya ku2025. Yini futhi esihlelile ukuthi kwenzeke from u2025 ku2026. Izidabenzi 1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eDumbe. Asithi shelele etorweni nabesulo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Kuboshwe induna ngokufa kwekhansela. Abasemandeni bamashele ukubulawa kwabesimame. Kanti oweTheku wethule isabelo mali.
uMasipala Alfred Duma wethula usonkontileka ozokwakha ibhuloho lokuhamba ngezinyawo endaweni yaseDalikhosi kuWard 30 enhlaneni kaMthaniya. Lokhu kulandela emva kokubhekana nezimo kwezokugcwala komfula okwenza kube nzima ukuba abantu bewele ikakhulukazi abantwana uma ngabe beye esikoleni. Lo msebenzi kuzothatha igidi ezintathu zamarandi kanti kuzophinde ke kuqashe inqwabe abantu bakona ke lo mphakathi. Usekela meya kaMasipala Alfred Duma uSizwe Simelane uthi kwakhiwa kwaleli bhloho kuzemva kwezikhalazo zomphakathi uma line kakhulu izulu. Phula ipedestrian bridge ezothatha izinyanga ezintathu ngenkampani ekwazile ukuthola umsebenzi bathi uhaqana. Sike safika ke la sisanda ukungena sathotha umphakathi wala izingane ayikwazi ukwela zesikoleni nabantu mabebuye emadolobheni nezimpuphu bayakhathazeka. Sabathembisa ukuthi sikhona sokwenza sahlehla sathola ibudget ke yethi incane kodwa kwaba khona siqalayo osikwenzayo phansi kuyiHozway sasesimisa noBondo manje ke sesizoqedela ukufaka uTebetebe ngesamba sika 3.9 million esinethemba ke lokuthi emva kwalana abantu bakule ndawo bazosizana ngoba indawo esemakhaya uyabona ukuthi kusemakhaya kakhulu zivamise ukusalela emuva ngokweinsiza ngoba ke kuthiwa bakhokha ama-rate. Uqhube ngokuthi baqinisekisile njengomasipala ukuthi zonke indawo ziyayithola intuthuko. Saqinisekisa ukuthi ayikho indawo sisakulesikhathi kumasipala esingeke sifike kiyo. Umuntu okude nokuphi akavamisile nokwazi ukuthi ke eAlfred Duma kunendawo okuthiwa iseDalikosini ngoba kwakhona kufika kanzima kodwa sesazama nemigwaqo ukuthi kufikeke. Ilokho ke nanokuthi abantu bendawo bazocosha nje ngoba kwenzeka kukhona umsindo khona emva kwami bayacosha ke amathuba omsebenzi uma sifikile asifiki nabasebenzi. Siyayifuna usonkontileka afundisa ama skills khona la endaweni esemakhaya. Ilokho nje umsebenzi omkhulu besithi aswenzele abantu bakithi namuhla. Sizothatha izinyanga ezintathu. Kukhona abama labor ama general worker abazoba u10, kube khona ozoba uCLO, kube khona abathathu abazoba ama security bese kusonkontileka elivulela ithuba lalabo abanama skills ukuthi kukwazi ukuthi okwazi ukusapa ngaleyo material noma kukhonkolo lokwazi ukwenza uthe uzolivulela lelo thuba nabafundi ke abafunda zona lezi zinto zakwa civil uthe bakhona abathathu akazokwaba banika la enkampanini yakhe bekwazi ukwenza bethole iexperience. Kanti amalungu omphakathi aveza ukuthi bese sisidi isikhathi belihluphekela ibhloho. Cha ngithi angibonge kusonkontileka uAlfred Duma ukuthi ezosiqedelela ibridge ekade sasikhala ngalo esesihlupheke kakhulu ngalo. Ngithi ngalokho hayi cha siyabonga njengoba sesisole isikhathi eside sesizothola lokhu nje ukusizakala. Ngiphinde ngibonge ngokuthi ke silethele amathuba ukuthi ke sisebenze njengoba ngiwomunye nje ohlomlile. Ngithi cha ngiyajabula kakhulu. Kubi kuthobe kadladla endabeni ze1 KZN TV ngisemnambithi. Lo bhekele zokuxhumana kwaGovernment Communications Information Services GCIS ngamafuphi kwisifunda sasoGwini uKhanyiso Seyithi uthi kubalekile ukuthi intshini kuyithuba lokuzihlomlisa ngamakhono njengoba amathuba omsebenzi enqabile. Lokhu kusho ngesikhathi isikhungo samakhono eTolomane eMnyayiza Youth Development Center esendaweni yaseBhobhoyi bungaza kinyanga yeAfrika lapho bebekhombisa khona ngemisebenzi yabo yezandla abayenzayo. Uthi lena ke inyanga yokuthi abantu bayazi imvelaphi yabo kanjalo namasiko njengama-Afrika. Abafundi besikhungo samakhono iTolomane eMnyayiza Youth Development Center eseBhobhoyi babungaza inyanga yama-Afrika ngokuthi bakhombise ngekhono abanalo. Kulesikhungo kunabafundi abahlomiswa ngekhono leplumbing, ukupheka, ukuthunga nokunye. Kanti okwezokuxhumana kwaGCIS kwisifunda uGu uthi leli yithuba eliyingqayizivele kulabafundi lokuzithuthukisa baveze nomsebenzi abawenzayo. Sizobungaza nathi iAfrica Month sazi ukuthi iTolomane eMnyayiza ekuyiyona isikole esifundisa izingane ngamakhono especially youth izohlangana lana iyouth ukuthi ba embrace izinto ze culture
bafundiswa ngento ze resilience ukuthi bayabekezela because as ama-Africa ukubungaza le Africa Month singabantu ababekezelayo. Sizoqhubeka nokuthi sibagqugquzele i-youth ukuthi ayikwazi uzithuthukisa ngoba sazi ukuthi amathuba emisebenzi awekho, so bakwazi ukuthi bazenze into ezizokwazi ukuthi zibaphilise. Uthi kubalekile bazi ngemvelaphi namasiko abo. Mama yenza imisebenzi yabo le bayenzayo lana bayenze in a way ngendlela esiyenza ngayo izinto lana eAfrica, nokuthi sigcine amasiko wethu namagugu ukuthi siyilinke with izinto ezenzekalayo kwi-Africa Month. Umfundo wenza plumbing uthi balithokozela ithuba lokuzoqhakambisa ngethalente labo. Sinama different activities, sizodansa, si-act, siyenze imfaniswano ye-Africa, sizokhombisa izwe lethu ukuthi siphumaphi nokufunda kabanzi. Yebo, liyasifundisa futhi liyasikhombisa ukuthi kuningi okwenzeke emuva nokuthi fanele appreciate konke sekwenzekile, singekho ngaleso sikhathi abasilwelayo balimela izwe lethu nesibantu abamnyama, siqhubekele phambili sibambe kule phethini abakusuke kuyona. Ofundela ukupheka uthi kubahlaba umxhwele ukuzoqhakambisa ngekhono. Ubungaza kwethu ku-Africa Day la ekhaya, especially as a youth, is enlightening. Isikhombisa ukuthi sisuka kuphi as Africans and sibalekile. Also, it's a huge opportunity for a youth because we're getting exposure from you guys, we're getting exposure to learn into ebesingazazi. Uthi ufisa maseqeda ukufunda abe nendawo yakhe yokusebenzela. Ngifisa ukuvula ikhampani yami yokupheka. Ngangifisa ukupheka from grade 6. So it's a passion that I'm running for and ngifuna ukuthi lifezeke. Lumbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisebhobhoyi. Asiphinde sithi shelele eDorobheni nabesilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kuboshwe induna ngokufa kwekhansela. Abasemandeni bamashele ukubulawa kwabesimame. Kanti oweTheku wethule isabelo mali. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda lilingu 17.86 cents kuyidola laseMelika, libe ngo-24.23 cents kupondo yaseBrithani, libe ngo-20.35 cents maliqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ingu-$3,335.61 cents ounce, kuthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$64.78 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Undonankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi umcimbi womtelebhelo wamahashi iNkandla May uthuthukisa amakhono ezovakasha uphinde ukhuphule nomnotho wendawo. uGodide usho lokhu ngesikhathi ingxenye lomcimbi eNkandla ngempela sonto. Umjaho wamahashi iNkandla May wasungulwa eminyakeni eyishagalolunye edlule usingathwa uMasipala waseNkandla kanye nenhlangano iTradtional Horsing Race KwaZulu-Natal. Undonankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi lo mjaho unesasasa elikhulu ekusimasini kumnotho wendawo. Khulu isasasa ngentuthuko eNkandla ngoba kuningi okwashintsha eNkandla uqala kuba khona kwalomcimbi lo. Nabo laba abagijima eNkandla babegijima enkalweni ojoki abasebancane nabesifazane bagcina sebeyogijima kwimjaho eyayidumile efana noDandi eJuly nefana noKing Cetshwayo eJuly. Konke lokho kuyinto enkulu kakhulu kabi ngoba iphupho labo abantu baseNkandla kwakuwukuthi bebona lo joki labancane abakhulayo bethatha lo mdlalo lona bezibe ufaka emadolobheni amakhulu. Lo mjaho wamahashi onedumela esifundazweni saKwaZulu-Natal usingathwa kweminyaka yonke usendaweni ke yasemakhaya kodwa ke ubukeka uzoncintisana neminye emikhulu esingathwa kusona kulesi sifundazwe.
Thokoza kakhulu nje nanokuthi sesekwe na umnyango kahulumeni obizwa ngo-Sports Arts and Culture kuhulumeni wethu wesifundazwe. Sidlulisa nokuthokoza kakhulu kumhlonishwa uGabisa ukuthi nalule isandla ngoba umasipala wethu umncane unjalo kodwa ufisa ngakho konke futhi uyaphikelela ukuthi abantu basenkandla bagcina besizakele ngezinto ezisenhlizweni zabo. Umnyango wezemidlalo ubuciko namasiko esifundazwe saKwaZulu-Natal uthi uzoqhubeka nokuseka lo mcimbi. Sithokoza kakhulu kulonyaka ukuthi nathi njengomnyango wezemidlalo ezobuciko namasiko kwaZulu-Natal kanye nomnyango kaNdunankulu neminye nje iminyango ngendlela ezihlukene siye sasondela kubona ubambisana nabo sithuthukise lo mcimbi wabo. Okusijabulisayo ukuthi akuyona into eqala uhulumeni kepha into eqalwa yiyona imphakathi bese thina njengohulumeni sizolekelela kuma initiatives omphakathi. Lokho ke kwenza ukuthi kube nalento esibiza ngesustainability ukuthi lokhu umphakathi kungamandla awo kuumbono wawo kuyinto abaziqalela abayisungulela bona ngakho inethemba lokuthi izoqhubeka ikhule kakhulu yaphambili. Siyabonga kakhulu ke kumhlonishwa umeya wasenkandla umhlonishwa uNzuza kanye nalo lonke ithimba lakhe lomkhandlu. Sibonge nakumkhandlu King Cetshwaba ngaphansi kwawo sibonge nakumhlonishwa uNdunankulu wesifundazwe ngokuthi nathi asinxenxe ukuba sisondele sizobasiza. Lo mjaho umtelephe lomahashi uhlomulisa nabadayisi abancane. Kusiza kakhulu ukuba nalo mdlalo wamahashi lapha enkandla ngoba siyaphuma sizodayisa sithatha into zethu ngoba siphumile nje ubona kangaka siyadayisa siyathengelwa sike sithi ukubamba amasenti impela sixosha ikati eziko njengoba singasebenzi nje nakuhambe kahle konke futhi sifisa ukuthi uqhubekele phambili iminyaka yonke kube khona uye ngokuya ukhula izinga lawo ngoba siyabona ukuthi liya ngokuya liyakhula. Lo mjaho unqotshwe ihashi unxakanxaka ebeligijela uJogo uNdumiso Masondo bese ngokwesine ke enqoba kulomjaho selokhu wasungulwa ukhaliwe muka nesamba semali sika 50,000 noma rand. Lo mjaho omtelephe lomahashi ububanjelo kaNontshiza enkandla. Ngingonkosenhle Mthembu enkandla. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Iyani nabakaqamba lankomo zilahlekele zodliwa umdlebe kwasoshangano kamzimba umntwana nethimba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.